chapter number 1, verse number 7. Let me finish what I promised last Sunday. We will finish today. What is this dunamis power? What is this exousia power? What does it do? Siwenzani lamandla noma wokwenzani lamandla? Owokwenzani lamandla siwanikiwe? Second Timothy chapter number 1, verse number 7. Oh, glory to you, Jesus. Hallelujah. Verse number 7: For the Spirit God gave us does not make us timid, but it gives us power, love, and self discipline. Somebody read for me. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando nowokuzikhuza. Ngicela ungiphindela futhi, mama. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando nowokuzikhuza. Can you pray for us? Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho Nkulunkulu linikana ithemba. Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo nanamhlanje Nkulunkulu onamandla. Khuluma ngalo wakha abantwana bakho ubanike ithemba elisha in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. In the book of Acts, chapter number 1, that we quoted last Sunday, lithi izwi likaNkulunkulu, there will be the Holy Spirit in filling. Uthi ke niyokwehlelwa amandla kaMoya oNgcwele abe phakathi kwenu. Uthi ke hambani niyolinda eJerusalem nize nembathiswe amandla. So when the Holy Spirit came on the Pentecost day, the Bible lithi bagcwaliswa ngamandla bese lithi baqala bakhuluma ngezilimi ezahlukene. And last Sunday I said the Holy Spirit is not an emotion or a hype, but the Holy Spirit comes and give us the power. And this power we explained last Sunday, bazalwane, we said it's the dunamis power, which is the inherent power, amandla esiwa inheritile. I'm short of Zulu word. Amandla esiwa inheritile that are called dunamis. It's a force that is inside you. And I made an example last Sunday, bazalwane, that lamandla enza ukuthi uma ngabe sekukhona izimo ezikulalise phansi zempilo, kodwa lamandla aphinde akuvuse futhi. That is why all of us, because life is lived in seasons. Impilo inama season. But this dunamis power carries us through in all seasons. All seasons, in all seasons. Yingakho ngake ngathi ngelinye ilanga ungamhleka umuntu osebusuku empilweni yakhe, osebusuku empilweni yakhe. It's a season of a night. But in the morning joy will come. So this dunamis power carries you, Nthemba, in your season called the night. The season called the night, la khona yonke into ingahlangani. It's a season. We all go through those seasons. Touch your neighbor and say, you go through them, but you are still a child of God. Let me repeat again. We go through them, but we are still children of God. We are not immune to live in seasons because life is a cycle of seasons. Hallelujah. Hallelujah. So the dunamis power and the exousia power carries us through those seasons. This force that is inside us. And when the Holy Spirit comes upon you, he gives you that power. Umoya oNgcwele mayefika phezu kwakho, Ukunika amandla, hayi ukukhuluma ngezilimi ezintsha kuphela, kodwa ukwazi to go through all seasons. Kuthiwa abathi mabephuma bazalwane begcwaliswe amandla, they turned the cities upside down because they were so powerful that they were able to do anything in that season. Mina uyangisolisa uma ukwazi ukukhuluma ngezilimi kodwa uhluleke ukufacea isizini. Uyangisolisa ukuthi wamukela muphi uMoya oNgcwele. Uyakwazi ukuthi rikhabashande, which is ukukhuluma ngezilimi kuwubufakazi bokuthi umamukela uMoya oNgcwele. Kodwa uMoya oNgcwele kathi umamukela ke ufike wakunika ini yena? Amandla. So uyangisolisa uma ngabe ngezikhathi zobunzima wena usale ulele phansi. Ukuthi wamukela muphi, ngoba ilapho ke vela khona ukuthi mhla efika wakunika the force. The force. The force to wake up and lick your wounds. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uNehemiah waya phambi kwenkosi eyoyiseva njengemihla yonke, kodwa ngaleli langa he was going through a certain season. He was sad in his spirit. Bazalwane, we go through the seasons even isikholwa, but lithi iBhayibheli Nehemiah showed up and served. He served during the season of sadness. Uyangisolisa, wamukela muphi uMoya oNgcwele wena that you can't serve your God, your Lord, when you are going through a season of sadness? Touch on them and say, we lick up our wounds, we continue to serve the Lord. We lick up our wounds, we continue with our journey of faith. We lick up our wounds, we continue to walk forward. We go because we have received the dunamis power. We continue to walk because we have received the dunamis power. Lento kaNkulunkulu yokukholwa bangcwele uhambo yini bazalwane bami? Khulumani nami ma-citizens, yini bazalwane? Uma ufuna ukuyibheka, uyibheke ngabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe beya eKhenani, ezweni lesethembiso. Bahamba uhambo. Kuthiwa ke ebusuku, ngiyazi uyayithanda lena mawuthandaza, kuthiwa ebusuku wayeba yinsika yomlilo, emini wayeba yinsika yefu. Ngiyazi uyayithanda lena mawuthandaza, kodwa ke siyibuyekeze ukuthi kungani wayeba yinsika yomlilo ebusuku. Ingoba nasebusuku kwakumele baqhubeke. Siyahamba, sihamba noma kusebusuku, siyaha. In my season we continue to walk. Omntanam, like Johnny Walker, keep on walking, keep on walking, keep on walking. Ebusuku wayiba yinsika yomlilo ukuze abakhanyisele indlela, ngoba ngisho ebusuku kuyahanjwa, ngisho ebusuku. Those who stopped at night bangahamba, insika yaqhubeka yahamba. Bathi mabekuvuka ekuseni sebebona insika yefu, bathi bafuna ukulandela, kwasho ukuthi abasababone bebehamba nabo ukuthi bashone ngaphi, ngoba baqhubeke benza njani bazalwane? Ukholo luyindlela, ingakho lithi izwi kaNkulunkulu kuyoba khona indlela nomendo okuya kuthiwa ingeyabantwana. Ukholo luyindlela. Now God, because he is wise, he already knew. Yingakho uJohn umebhala ngaye, the revelator, uthi he is Alpha, he is Omega, he is the beginning, he is the end. He goes to the beginning and begin everything, and he goes to the ending and end everything, and then he becomes God. Uhambo ke uNkulunkulu walwazi, waluqeda, walufikisa ekugcineni lwakho. That is why, because he's faithful, he then said, when the Holy Spirit comes upon you, he must give you the dunamis and the exousia. Why? Lolu hambo lune jaba zivunyelwe nguwe zonke, mayenze intando yakho. Asho njalo amaweseni, athi lolu hambo lunengozi, lolu hambo lunezitha, athi zivunye waniyanga nini assembly kuwe zonke, bese thi ke mayenzeke. When he omega'd your life, he knew lolu hambo lwakho luzoba ney'ntshaba, luzoba nezimo, luzoba nesitha, he and waseyivumela ngoba uyazi when the Spirit comes upon you, he will give you power. God does not trust you, but he trusts the power that he has given unto you. He knows that that power izoqhubekisa noma kumnyama. The Bible lithi Nehemiah showed up and served the king. Ithi inkosi yasiyambuza uthi, "Nehemiah, ngabe konke kuhamba kahle yini?" Ngoba bazalwane, sometimes we continue kulolu hambo bese kuba inkosi esibuzayo ngoba sisuke safika. Hayi. Manje umbuzo wami uthi uNehemiah wayezobuzwa nini Jobe ukuba kafikanga ukuzoseva inkosi? Yayizobona nini inkosi ukuthi ubuso bakhe bunyukubele ukuba kezange ukuzoyiseva inkosi? Kodwa what mayisefike ezoseva inkosi? There are things, Mam Jisane, that I don't agree with. I don't agree. I don't agree with the concept, or should I say a myth, according to me. Ethi ngoba uyadlula, ngoba uyadlula, stop serving the Lord because you are going through something. Stop serving the Lord. I don't agree with that. Reason being, God has never in the entire Bible used people who never went through. And he did not stop using them when they were going through. Can I pass out an exhibit to substantiate my facts? Samson wayeseGaza. uSamson waye kwi-season of going through kanti beqeda ukumkhipha amehlo. Waye kwi-season yokubleeda beqeda ukumkhipha amehlo. But he cried out to the Lord and said, "Lord, remember me. Noma ngikwi-season yokugoa through, noma ngikwi-season yokukhishwa amehlo, ngikhumbule ukuze ngenze njani ngife namaFilisti." Now listen to me. uSamson wayezalelweni ukubulala amaFilisti. So uthi, "uNkulunkulu, noma ngikule season, kodwa let me serve my purpose. My purpose is to kill them." So even if I am in this season, let me serve my purpose. Remember me one more time. Kuthiwa ezulwini kwathunyelwa izinwele zahluma ekhanda likaSamsoni. Kuthiwa waseyayibamba izinsika zethempeli, waseyabulala wafana. Listen to the report. Kuthiwa ngalelo langa ekwi-season of going through, kuthiwa wabulala amaFilisti amaningi kunawo wonke ake awabulala. Touch your neighbor and say, "We keep walking because we have dunamis power. We keep walking because we have exousia power." I'm very sharp when I'm going through. Ngisika bukhali when I'm going through ngoba izimo ziyangilola. Can I give exhibit number 2? IBhayibheli lithi uDavid wathi mayefika ukuhambisa isikhaftini kubafowabo ethunywe abazali bakhe, lithi wathi bayefika abafowabo bathi, "Ufunani la?" He went through rejection ekhaleni lempi. Bathi abafowabo, "Ucabanga ukuthi uyini?" Wadlula kwisimo se-rejection, so wagowa through uDavide lapha. No, musukumjahe sebulala uGoliyathi. Asiqale ngokuthi amandla okubulala uGoliyathi wathathephi? He went through rejection at that particular time. Abafowabo kumele bayam-encourage, kwaba yibo abam-discourageayo. Abafowabo kumele bathi, "You can do this," bayam-encourage, kwaba yibo abathi, "Ucabanga ukuthi uyini? Uzenza ngcono, buyele ekhaya." Helima Ali, uDavide did not retreat. Lithi wathi, "Ngicela ukubuza, uzonikwani ongabulala lo mFilisti?" David uyithathaphi manje lamandla? Hey, ngibukhali, izimo zingenza lento eqeda ukushiwa abafowethu sisuke yangilola. Ya, i-rejection le ngiqeda ukuyithola la isisuke yangilola. Ushaya uGoliath wambulala, kanti kuzophakanyiswa inkosi kwaIsrayeli. So this dunamis power, once we receive it, I have already explained it to you. We are not given the spirit that makes us timid, but this power makes us bold. Look at your neighbor and say, "It makes me bold." Yeah. Mawamukele ngempela amandla kaMoya oNgcwele, uba umuntu okuthiwa usibindi igidi. Ngiyakususpect ukuthi awukazi wamukele. Ngibuka indlela oyigwala ngayo. You are such a coward. We are such a coward. You easily retreat. Kanti abamukelela amandla akabanikanga umoya wobugwala, akabanikanga umoya wobuvaka, akabanikanga umoya wokushona emumva. Yingakho noma ngafika izifo, sithi, "Sifo, uze kimi ngenjula nomkhonto, kodwa mina ngize kuwe ngegama likaJehova Sebawoth." Emzimbeni yakhe there were stripes, and those stripes are proclaiming my healing. Therefore I tell you, as I take my tablet, I am taking also my spiritual dose. Ngemvimbo yakhe ngaphiliswa. I'm not a coward. I'm not gonna sleep because you have come to my body, but you are gonna vacate my body, and I will continue to walk my walk of faith as if you've never come to my life. That is why when we testify that the Lord look at us, sake sashawa istroke thina, uleft wonke wangasebenza, people don't believe it. It's like a movie, it's like inganekelwane, a man walking inganekelwane, kanti ingoba sathi masifika istroke. Sase sithi we are not given a spirit of timidness. We are courageous and bold. And we kept moving in our journey of faith. Mungasuzivulela emzimbeni wethu, wobona izikawu ongazazi. Kodwa khona into ofanele ukuyiqaphela, sikhe singemumva ekhanda. Ngoba ayikho impi esake sayibalekela. I have given you the spirit not of timidness. So when this power comes upon us, Hali Azenia. Ooh, the Holy Spirit power is the power to overcome. I think that's a point I was exhausting. It's the power to overcome. Look at your neighbor and say, you have the power to overcome. You have the power to overcome fear. You have a power to overcome timidity. IBhayibheli lithi uPetro wake waqasha ebaleka Peter. But the very same Peter uzwa kuthiwa wama phambi kwama thousands of people preaching. Because when this power comes upon you, you get the power to overcome timidness and you become bold. The Spirit gives boldness to speak. The Spirit of the Lord gives you boldness to stand. Athi umpostoli Paul, masenikwenze konke, nime. When this Holy Spirit comes upon us, he gives us power to stand. Webazalwane, uyathandazela umusa wokuma. Singaba baningi sikholwe, kodwa ngezikhathi zobunzima sihluleke ukuma. Uyathandazela umusa wokuthi lamandla njengoba efike phezu kwami awanginikeze power to stand. Power to stand. You need to be able to stand. Cela ungivulela la. I'm trying to communicate manje aningizwa. I need power to stand. Uthi umpostoli Paul, uma senikwenze konke, nashumayela, nafakaza, naphilisa abagulayo, nenzani? Uthi masenikwenze konke, nazi amavesi amakhulu. Uthi lalelani, kunenkinga, kuyenzeka umuntu akwazi kuyenzeka umuntu avuse ngisho abafile, kodwa ngezikhathi when the enemy comes in like a flood, umuntu ahlule ukwenzani? Ingakhetha umoya wombusi ukuvukela, athi wena unjani, ungayishiyi indawo yakho, wenza njani kuyo? You need grace to stand, bazalwane. Ivangeli lethu alibonakali kahle ngesikhathi kumnandi. Mawungiphikisa, hamba uyobuza uJob, uzokuxoxela uthi kwake kwamnandi empilweni yami. USathane wahamba wayongicela, wangicelela ukuthi kumnandi, efuna ukuprove ukuthi ngikholwa ngempela na. Ivangeli lethu libonakala makuqala uAugust, lokhu walinda ngoJanuary ukuthi izinto izolunga, kuyoqala uAugust manje leya nto ayikakenzeki, usamile na? Ivangeli mamkhuzwayo ukuthi wamamukela uMoya oNgcwele kubonakala ngokuthi unawo namandla okuma when everything does not make sense. Can you stand? Can you stand after losing everything that you had? Can you stand even after getting things that you did not have? Ngoba abanye sisibule bayakwazi ukuma mhla bengenakho, ngoba ithemba labo likuNkulunkulu, ngoba abanakho. Kodwa umbuzo uthi mhla wanakho uyokwazi yini ukuma? One thing I will tell you, bafowethu, about God. Sizanele uNkulunkulu enye indoda leya. He doesn't ask you reasons of why you are not standing. He is expecting you to stand. Why is he expecting you to stand? Because he already gave you. So uNkulunkulu uthi, no matter what is your reason, angakakuphuci nje mina idunamis engakunika yona. So I'm expecting you to do what? To stand. So he gave us power to stand. Hey, boldness to speak. Boldness to do what? Bazalwane, khona ukukhuluma bese bakhona ukukhuluma. Yeah. He gave us the spirit to speak. Ngesikhathi uMoya oNgcwele efika kithi, wasinika amandla, umoya ukwazi ukukhuluma. Abazalwane kabangizwa. Angithi uyabona kwamanje nje kuyakuhlula ukukhuluma. Uyabona ukuba ubukwazi ukukhuluma ngabe usukhulumile uamen. Yes, ngoba iyona language ofana uyayikhuluma leyo. Yes. Khona izimo ezingafuni uthule, ezifuna ukukhuluma. Let me throw in my exhibit for my case ukuthi be ne weight. Uma uHezekiah esesigodini samathambo omileyo. Uma uDavid edlula esigodini sethunzi lokufa. Uma uHezekiah esesigodini samathambo omileyo. uDavide mayedlula esigodini sethunzi, akubalekile ukukhuluma, kubalekile ukuhamba. Am I communicating with you? Am I communicating with you? He gave us power to speak, but he gives us power to stand, and he gives us power to go through. So kwisigodi sikaDavide kuyahanjwa. So akumele uma umzalwane uhambe kuzo zonke izigodi. Esamathambo omileyo sikaHezekiah akuhanjwa, kwenziwani bazalwane? Learn to speak. Uthi ke moya kaNkulunkulu wambeka esigodini samathambo omileyo. Yingakho noma ubuyilady ungavumi uba yilady udlula isiphambano, noma ubuyi-gentleman ungabi gentleman udlula isiphambano. Ayibe khona mbijana lento yobuqaba ya ebuletini bakho, yiba nabo ubuqaba, ngoba ngicela ukukutshela mina iqiniso, ngesikhathi bekhuluma against your life, abahlali bese akuvaleke, akuvaleke empilweni yakhe, akuvaleke. Wena ucabanga ukuthi uzovula ngokuthi akuvuleke, esigodini samathambo omileyo kuthiwe Hezekiah asangaphila lamathambo. Athi Hezekiah, angazi kuwe Nkosi. Kuthiwe khuluma, bese kuthiwa wa me wenza njani, wa ubani, wenza njani, wenza njani? Tshela umakhanza nifunde ukumemeza, khona igodo okumenyezwa kuzo. Don't be a sissy, don't be a body, learn to shout. Wamemeza, that is an art of speaking. Wamemeza wathi mathambo akathandaza uNkulunkulu awahlangani, in the name of Jesus awahlangani. He commanded. He did not give you the spirit of timidness. The reason you can't speak is because you are a coward. But if you are bold, you are able to tell the dry bones, mathambo, mathambo. I can imagine someone owayedlula eduze kaHezekiah. "Oh, the man has gone insane. The man has gone insane." Now nawe ingakho ungakwazi ukumemeza, ubona ukuthi abangani bakho bazothi you have gone insane. In this month of faith, there are people who will be like Hezekiah, who will speak to their dry bone situations and say, "Mathambo, hlanganani. Zimali zami, hlanganani. Breakthrough, hlanganani. I'm tired of this situation. I'm speaking." But abangani bakho, "You have gone mad." Uthi, "He did not give me the spirit of timidness. He gave me the spirit of sound mind. He gave me boldness." I'm too bold ukuhlalela amathambo omileyo. So kulesi sigodi you speak. Second exhibit. Uthi uJesu ehamba nabafundi bakhe eqeda ukwenza isimangaliso. Bathi khona into enje. Wasethi uJesu, "Uma unokholo. If you have faith, small." Kusho ukuthi ifaith iyamezwa. It's a measurement of faith. If he says, if you can have faith small as a mustard seed, uthi uma ungaba nokukholwa noma ngabe kuncane kungangenhlamvu yani, kungangenhlamvu yani, kusho ukuthi ukukholwa kuyameasurisha. Usathi ke uyothi ubani ozosho? Touch your neighbor and say, "Learn to speak." I have watched with interest churches in Nigeria, Ghana. I've watched with interest. I've seen churches, like a number of us, but everyone is driving in that church. Everyone has a business. Everyone is what. I've watched it with interest. Those who are in their countries, bazalwane, hayi laba abavusa abantu la. Those who are in their country, I've watched them in their countries. And I wanted to learn what is the secret. What is the secret of a church? Koinonia Church of Apostle Joshua Selman. I wanted to learn what is the secret. What makes everyone in that house to be prosperous? What makes them to be able to come to a conference from Wednesday morning until Sunday? Because thina siyasebe mangase nje Wednesday siyaqala i-conference ekuseni. So isiba u5. Abazalwane bayasebenza. But those people, because they are business women and men, they are able not to go to work. Wena wabona abelungu esijwayele ukuhlangana nabo ngoJanuary masiye eholidini. Abahlale beyihlalele nje olwandle. Uyibuza ukuthi hayibo. No, banabantu ababasebenzelayo. So banjalo nabo. Then I wanted to know the secret, Sister G. And I found out that they have learned the art of speaking. The art of. In those churches kuyakhulunywa. Babuke mabethandaza. Babuke mabethandaza. Hayi ome phambili estage abazalwane. Babuke makuworshipwa. Umuntu uthi ecula iculo kusuke kukhona okhulumayo. They have learned the art of speaking. Noma ngabe une faith encane ngange mustard seed, but if you can learn to speak, ungathi kule ntaba ukule. They have learned to speak. Mangase, can we rise on our feet and pray here? Uzozo izobe kuyila izobe ithi yo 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 yo. Kodwa uye emgidini wabathakathi. Umsindo uze uqhamuka. Into kufanele ngabe yenziwa yithi. We are too modernized. We don't know how to speak. Tshela umakhelwane ukuthi anifunde ukukhuluma. Abazalwane bayancengwa makuthiwa bakhulume noNkulunkulu. Wena uncenga umuntu ngolwesine, ngeke bancenge, bancenge ukuthi khuluma noNkulunkulu, khuluma noNkulunkulu, khuluma no uneyinkinga kodwa awukwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Nithakathe ubani, bazalwane base South Africa? Who told you ukuthi ukubekwa izandla? Isolution yakho ayikho ekubekweni izandla. Njengoba usesigodini samathambo omile, isolution yakho ukukhuluma namathambo. Kusho ukuthi awuzuphuma kulamathambo until ufunde ukukhuluma. Noma ningangicisha omena, anginandaba, ningizwile. Yes. The art is to speak. Ngeke nihlulwe ngisho nabantu abakhonza amadlozi. Abantu abakhonza amadlozi, kuthi uma ngabe lokhu kuginqika iy'moto, kufa abantu la ekhaya, kufa iy'nkomo esibayeni, uzwe kuthiwa bayalithethisa idlozi. Lo osemsamo lapha empepheni uyamemeza, uyathetha, "Vukani bomkhulu, vukani nilaleleni. Wemkhulu, vuka, ibamba ulaleleni, vuka, nazi iy'ngane zifa." Usho uyamemeza, wena usesigodini samathambo omile, kodwa shu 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 shu. In the name of Jesus. Mathambo hlangana, wamemeza uHezekiya. Uma kukhona intaba phambi kwakho, uyokuthi kuyo, "Nqukuleka, phonse kolwandle." For how long will you carry the very same burden every year? Because you are failing to speak. When this power comes upon you, it gives you boldness to speak. Uba nesibindi sokukhuluma. The Spirit gives you boldness to obey, even when it is uncomfortable. Boldness to do what? Even if it is uncomfortable, but you will be bold to obey. You will be bold to obey. Even if kubiza egazini kuwe, you will be bold to obey. Ngicela ukuniphindela, bazalwane bami, thanini impostoli. Ukholwa kuvela ngesikhathi sokuvela kwalamandla ukuthi enzani kuwe. Kubonakala ukuthi wena wenzani ukuze sibone ukuthi wamamkela yini. Mawamamkela, you will be able to stand, you will be able to obey, you will be able to speak. Ngoba wamukela amandla kaMoya oNgcwele. We overcome fear. Look at your neighbor and say, "Overcome fear. Overcome timidity." I will stop here. Overcome fear. Overcome timidness. Angisho yabona, ngiqeda ukunifundisa nje manje ukuthi funda ukukhuluma, kodwa ngithi tshela umakhelwane njani overcome khona othe The whole point of preaching and teaching, bazalwane, is for you to have it, hear it, then do it. Tell your neighbor, "Overcome fear. Overcome fear." Yeah. You have to all learn to overcome fear. Now, it always puzzles me, Sis Cleo, that I have taught you in this house, bazalwane, senginifundisile kule ndlu, ukuthi every time when God speak to us, lelo zwi elikade silifundiswa kulelo viki, uSathane uzolitesta. Phinde ngisho futhi, lento engiqeda ukukufundisa yona nini manje, kusukela kusasa, lento ngoba hayi kusasa mawuphuma la, uSathane uzoyenza njani? Okwakho fanele wenze njani? Pass the test. Overcome the devil. Because now you have the truth, you have the knowledge. Uma usunolwazi, apply ulwazi onalo. So uma eqala uSathane ethi ukulethela isimo, learn to do what? Speak. Khuluma uphambane nesimo. Khuluma uphambane. Number two, stand. You must stand your ground when the enemy comes with this and that. When I ima, masenikwenze konke. Stand your ground. Stand your ground. I'm teaching you this today, and I know that this week what you have heard will be tested. Now, this is always yilena inkinga yami engihlale ngiyixoxa noNkulunkulu. Kusamele labantu ngibafundise, kufanele ngiqale ngilokhu ngibuyela kulokhu kade ngikusho nje. Ngoba manje nginenkinga yokuthi lento ade ngibafundise yona, sithi masiphuma nje setest. Yabona nje, this week khona umzalwane othi uma umbuza ukuthi, "Hawu, usiyenzile ni license?" athi, "Ngenjani?" Uma usumbuza ukuthi usiyenzile license, uzothini? Shona, khuluma, khuluma. Khuluma zo, you got it. Sothi uyasaba. Ngiqede ukuthi. Uzobe ethi nje, "Ngiyasaba. Ngiyasaba, hawu, ngabe sengiyenzile, ngiyasaba." Siqeda ukuzwa ukuthi we are given the Holy Spirit owasinikeza amandla to overcome fear. Lento isho ukuthi wonke umuntu wakwasaba ukuyokwenza ilicense kusasa kumele avuke ayofuna ukwenza ilicense. Haleluya, haleluya. Lento isho ukuthi njengoba uqeda ukuyifundiswa namhlanje, kuleli viki ezulwini you are expected ukuthi uyoqala ukwenza yonke into wawunjani. Yonke into wakwayisaba kuleli viki ezulwini ulindelwe ukuthi uzoyifacani, ngoba manje sewuyazi ukuthi wena unamandla to overcome fear. A preaching and a teaching is not to raise goosebumps. No, bazalwane. It's a deposit. Ngiqala ukufunda eUnisa, ngoba eUnisa ufunda uhle ekhaya. Bake basinikeza i-assignment, base bethi i-open book. Then ngifonela uthisha wami ke. Ngithi mina, "Mam Jisani, bathe i-open book, shuthi bafuna ngikopele." Athi, "Hayi. Yabona njengoba i-open book, mpostoli, ungacabanga ukuthi ilula. Bafuna ukubona ukuthi uyi-understandile yini, uyakwazi yini uku-understanda lento. Njengoba i-open book, uvumelekile ukuvula incwadi ubheke impendulo, kodwa inkinga yakho ngeke uyithole impendulo uma ungenayo i-understanding yale module." When the word is preached to you on Sunday, teach to you on Sunday, it's an open book during the week. Ezulwini kuzoqalazwa. Did you understand? Because if you have understood, you will be able to apply what you understood. Kulabo abafunda umatric nje, athi ngintshela abantu abami, iphepha le-exam ka-matric lilula kabi. I-information yonke osuke wayifunda, bazokubuza ukuthi, "Did you understand it?" That is why bezokulethela into befuna uyisolve wena, bafuna i-application yale. The easiest paper you can write, iphepha lika-matric, lifuna nje understanding. Uma kune-term, le term isho ukuthini? How can you apply it? That's it. Which case law can you, oh, ayi case law ka matric, which case law can you put ukuthi lento yake yenzeka kule case yanje? Because ukhombisa i-understanding. Izwi likaNkulunkulu malishunyayelwa, bazalwane, akulona lama goosebumps, akulona lokubhala kugcwala idayari, kodwa ukuthi lento njengoba ngiyibhala ngiyayizwa, ngiyayi-understanda, ngizoyi-applya. Learn to speak this week. Kunezimo ezoma phambi kwakho, mntakababa, ubovula umlomo, khuluma, khuluma. Lezi zimo ezoma phambi kwakho kuleli viki, bovula umlomo, ukhuluma. Amathambo, vele ukhumbule uHezekiah ememeza, na umemeza uthi, "Mathambo, hlangana." The Spirit of the Lord has given us the spirit of sound mind, the spirit of boldness, power, love and self-discipline. May the Lord help you in this month of faith, that you are able to exercise ukholo lwakho ngokuthi ngezikhathi ezinzima ukwazi ukuma. May you be able to show your faith ngokuthi ngezikhathi zeyigodi zamathambo ukwazi ukukhuluma. May the Lord help you that your faith may be expressed in a season of your night, that you are able to go forward, that you are able to move on, that you are able to continue with the journey. May the Lord help you that your faith is expressed in this month, that you are able to speak things that are not as if they are. May the Lord express your faith, help you to express your faith in this month, that if there is any stumbling block on your way, you may be able to speak it. Inqukuleke iyophonseka olwandle. May you arise in faith. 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 Everybody lift up your hands to the Lord. Begin to open your mouth. Speak. Speak. Speak.